Empeleni wahamba umuntu engangisola ukuthi ukhulelwe. Kodwa ngiyamala bawusuthi ukanjena futhi. Ngangakusoleli amanga. Manje wena ucabanga ukuthi ingane yakho le? Hawu. Ekabani noZipho? Wangeqa nje wena. Wawuzokwazi kanjani ukuthi hayi okay, kusho ukuthi kube wawubona awuzoba nesikhathi ngesami. Ubona ukuthi hayi bona umuntu umithi unginakele. noZipho. Kwakufanele nginakele. Ungeqa ngaphezulu ubuye ngabo-7 kade etshela sisi ukuthi ayibuya ngabo-7 ekuseni endlini lo. Akangitshelanga ukuthi wayebuya ngabo-7 ekuseni. noZipho. Awu. noZipho. Ngicela wehlise umoya ungalalela. Hayi shona. Empeleni ngithanga ngilethe lapha. Ngifuna ukubuyisa ekhaya. Angisakhona ukuhlala ngedwa. Uyangibulala umzamo wethu. Abangani abasekho manje nentombi ayisekho? Abangani. Bohlezi bekhona abangani. Manje-ke ushintsha izenzo kuphela. Lokho behlezi ngokukhalisa kusengashintsha. Mangabe unohlezi ungilalela. Hayi ngathi ubhorekile bhuti shem. Uyicabangisisile kahle lento lo ufuna ukuyenza noma? Ngiyanamukela ngiphinde ngibingelele nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguSithufuzela Ngamandla Zulu. Umngane yenkomo Savukazi Mvuleni. Intokazi ezalwa Mkhize. Ngumzukulu kaMlamelo Nkunzi Sidede Zibulalane. Umpukane yadla amasingothi. Namhlanje ke nginilethele ubhuti okhala ngokuthi usafisa ukuthi aphinde abuyelane no-ex-person wakhe. So ke naye unezathu zakhe zokuthi afike la ekhaya namhlanje. Uzokasichazela kabanzi asilandise la beqala ukuhlangana khona. Nyalabe abana khona baze bakhethe ukuthi bahlukane ingakho esela njengamanje fisa ukuthi baphinde bahlanganise uthando labo futhi so ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Siyaphila kanjani sisi? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? NgingowakwaNtshangase. Ntshangase. Ababa Ntshangase. Abomgazi. Umgazi. Oh okay. Ubuya kuphi? Ngisuka le entabeni zakwaNongoma kodwa ukuzinza ngizinze khona lapha emalokishini aseThekwini. Oh mama aphi noNongoma? Ngiqhamuka kwelaseBhanganoma. Kwe? Bhanganoma. Oh okay. Ukhulele khona vele? Ngikhulele khona. So ubukhululusa khona inkomo ekhaya? Ya ngikhule ngilusa njengoba uthi ngima ngisekhaya ngiphinde ngiqhubeke futhi ngiluse futhi. Oh okay. Mana-ke awungichazele. Manje kusamdlalo yini ukuqhatha inkomo noma into iza kanjani? Ya kuyaye sikhule thina kuthiwa umdlalo osuke ukuthi check ukuthi inkunzi yakwabani yehlukani. Okay. Ya so check amandla enkunzi. Imaki if ziyalimazana. Abazali bayazi ukuthi nina meniphumile niyolusa inkomo nina niqhatha inkomo bayazi. Nabo kuyinto vela sebekhule kade beyenza nje kuyisiko kahle. Azilimazani? Akujwayelekile ukuthi ilimaze. Kwenzeke. Ngoba soyivikela izikwazi ukuyivikela nazo. Manje nihlukanisa kanjani? Impimo esiqalile isuke siqale enikomo. Ngiyacabanga ukuthi ayifani nomuntu. At least umuntu uyakhona ukumkhuza yabona ubahlukanisa. Inkomo mfethu inkomo. Ngiyazi ukuthi ngenzeka ukuthi ninendlela enikhuluma ngazo. But what if kufinyelela la khona asihlukani ke manje? Ya ziyaye ehlulwa iyayibaleke. Iyayibaleke siyibone shona phansi. Okay. And lokho akunakho izitha nina-ke nisuke niqhathile nebantu abayilusayo. Akaze kwadala izitha phela vele suke kusiko lethu thina abantu bakithi. Oh okay. So njengamanje uhlala kuphi? Njengamanje ngikhona lapha eThekwini endaweni yakwaMasho. Ufike nini eMasho? Senesikhathi nje ngingasho ukuthi ngifike 2023. Okay, aside leso sikhathi. Ngihamba ngibuya. Oh, la kaMasho uqashile noma khona ikhaya likhona? Ngiqashile. Oh, uzela umsebenzi noma isikole? Ya, ngizele umsebenzi wangaphethe. Okay. So ngicela ungiqaleke la uhlangana khona ke no ex muntu wakho bekuyinini bekunguphi unyaka nihlangane kanjani? Umuntu engahlangana naye kwaba uNozipho wakwaZondi. Zondi ugagashi. Ugagashi. Okay. Njengoba ngilapha nje sadibana naye
endaweni yaseMall, Midway. Okay, i-mall. Yabe i-mall. Okay. Ikhona So- vele lapho la nishopha khona? Ya, ikhona iyona esiyisebenzisayo isikhathi esiningi. Okay. Ya, kodwa ukudibana kwami naye ngabona nje kuyintombi engabona ukuthi cha, singabakho ubudlelwana bethu kuphinde futhi kube khona ukuqhubela phambili ukubambisana kube khona. Uthe imuphi lo nyaka? Oh, njengamanje. December kade nihlangana? Ukuhlangana kwami naye ngihlangane naye 2022. Oh, okay. Ya, So, lo sisi unaziphi izinto lezi ezikwenza ukuthi uzucela ukuba sothandweni naye? Into engenza ukuthi ngize ngicela ukuthi ngibuyisane naye phinde sihlangane sibe ndawonye. Ngimbonile ukuthi cha, isikhala sakhe sikhona lapha kimi kanti Okay. nasekhaya ayi suyaye ungishaya phela nomzange kodwa kuyabona ukuthi isikhala sakhe sikhona lapha ekhaya. Akusekho izinto ngithi ngiyazenza zenzeke njengoba engekho yena. Oh, okay. So, the time kade nihlangana ube khona umistress obunayo empilweni yakho noma single? Engakusho nje ubengekho. Wayengekho. Ya. Yena esayidini lakhe wathini kuwena, wathi usingle noma wathi ukhona ubhuti okhona? Ukumthola kwami mina bengakaze angitshele ukuthi khona umuntu athandana naye. Ngingazi-ke manje phela izinto ihamba ishintshe sisi. Nahlukana nini kanti? Ukuhlukana kwami naye sihlukane unyaka uphela 2024 bengicathi bengabo December kanje. Oh, okay. Yeah. Yeah. So, iziphi izinto nje oyikhumbulayo ezinhle enenzelene zona nina noba u-2 kwi-relationship yenu? Izinto esenzelene zona bengimbone ukuthi noma ngikhuluma naye nje ube umuntu obelalela phinde futhi azenze izinto ebekade ngicela kuyena. Okay. Bengeyena lo muntu obekade ejole ukuphoqeleka ukuthi izinto zigcine zimehlula. Okay. Ubeqinisekisa ukuthi izinto uyazenza ngicela kuyena. Mhlambe ngabe uyilo mlisa lo obehlezi emnakekela, obehlezi ekhumbula ama-data special kunina noba u-2, mhlambe izinto enjengo-14 Feb, i-Valentine, i-birthday yakhe, naye futhi ubekwazi ukukhumbula i-birthday yakho, mhlawumbe akuthengele ama-gift, nawe umthengele ama-gift. Beniphilisana kanjani nje? Besiphilisana nje kahle njengoba ukhuluma sisi. Isikhathi esiningi yize bengayinaki indaba zama-birthday, yize beze khunjuzwa yimi esebona senginika ngama-gift ngikhombisa Okay. khona ukuqhubutha. Okay. Valentine. So, nixoxaniswa yini ngoba phela kuzwakala ngazuthi benithandana kahle, yonke into nje ihamba kahle, ni-right. Yini leyo esingena phakathi kwenu eze yadala ukuthi nize nikhethe ukuhlukana? Bekwenze njani? Ukukhuluma kwakhe wakhuluma nje umuntu odlalayo, wangathi umuntu ocela ukuyovakasha ngasekhaya. Kepha ukuvakasha kwakhe ngasekhaya waseba noshintsho lokuthi ukhala ngokuthi angimnaki mina isikhathi kanginaso isikhathi sakhe ngiwumuntu ovela aphume nje ahambe ngilala ama-out kanti isikhathi esiningi bengiyaye ngithanda ukuhlala namajida sikhulisane Okay. Bese nize ubeseze wamuva endlini yakho? Bese nize nahlala ndawonye noma beningahlali ndawonye kuyikona ukuthi ubehleze kuvakashela endlini yakho? ube umuntu obevakasha nje ngaleso sikhathi. Hhayi ukuthi besenihlala? Ya. Oh, okay. Bazizwa kanjani emndenini wakho ngaye? Bayamthanda noma mhlawumbe khona imibuzo eminingi abanayo noma abamthandisisi nje? Ekhaya bayamthanda yize nje nabodadewethu benokumbuza ukuthi awukade uphi uMaZulu futhi. Selokhu ahamba yena nje la ekhaya sengazi ukuthi sekunesikhala lapha ekhaya, isikhala sakhe esikhona. Okay. Kanti okuyaye kungiphathe kabi wahamba umuntu engangimsola nanokuthi ngathi uyithwele. Okay. Lokho kwenza ukuthi manje ukuxabana kwami naye kwenza ukuthi manje gcine ngasamazi ukuthi ungabe iy'nhlelo zakhe zokuye-klinikhi abe useyiqalile yini ngoba bengimsola ukuthi hhayi engathi useyithwele. Sengibalekela nokuthi useyoze athathe le ngane lena agcine sethi ngikano lo azobe ethandana naye uma ngabe sekhona athandana naye. Ngibalekela lezo zinto ey'kanje. Yo, lapho uthe nihlukana ngoDisemba Sihlukane December. and manje kuyophela uMarch. Yebo nje. Okungenzeka ukuthi mhlambe unawo 3 months nje okugcwele. Unayo 3 months, unawo impela uma ukubheka kwami. Yena ayikho into akutshela yona ebambekayo ukuthi uyithwele. Bowumane umsola nje. Benguwumuntu obekade emsola ngoba nje ngokuthi
isikhathi esiningi yilo muntu okwaziyo ukubheka izinto uma ngabe azihambi kahle ngikwazi ukuzibonela kodwa kwafika ukuthi lo muntu engathi akusesiye lo ya kodwa bengithatha lokho ngigcina ngaphakathi enhlizweni yami ngingakafuni ukuveza ngilindele ukuthi yena kube yena azangitshele ukuthi uzizwa kanjani. Yo. Kube Okay. lokho. Mhlambe-ke kusukela ngalesi sikhathi kade nithona ngoDisemba, uke wamlandelisa ngama-calls noma ama-text, umbheka nje ukuthi unjani noma unele wathula nawe wayethulela nje? Ukugcina kwami ukukhuluma naye emva kokuthi ahambe umuntu eyovakasha ngathi mase ngimbuza hayibo noZipho kwenzakalani engazi ukuthi manje sengathi soqala ukukhexa nje usuyaxegelwa amadolo kwenze njani wabe sengitshela wathi yini ekuhlulayo ukuthi uqhubeke nabangani bakho ngoba wena isikhathi sami awunaso ngathi ngiyazama ukuhlala naye ngithi ngiyazama ukubonisana naye wawumuntu nje oqhashayo nje phakama nje Ubeka abangani phambili ukuthi wena usugxile kubangani? ya uthatha ukubeka abangani ukuthi mina ngicela kuba abangani anginaso isikhathi sakhe. Uyazi ukuthi umuntu wesifazane isikhathi esiningi la esanda kuconceive khona kuza umntwana esikhulelwe, isikhathi esiningi iningi labo bake bangabafuni inhlobo ophathina babo laba abasuke belindele umntwana nabo. Awe ngalokho mhlambe wayenziwa ama-emotions ukuthi angafuni nje ngisho naseduze kwakhe. Kuwukuthi into nje bengakaze ngayinaka leyo ngoba ngaphambilini bengakaze ngaba nomntwana. Oh, Bengiyobe okay. ngiqala ngaye uma ngabe Okay. kugcina kuyinto engangisola kuyiqiniso. Oh, okay. Mina ngiyacabanga mhlambe wayengakufuni ngaleso simanga leso. Because isikhathi esiningi kuyenzeka ukuthi lo 3 months nje yokuqala kuyenzeka abaningi bahlezi bechaza ukuthi ababafuni ophathina babo. Bayakhala futhi nanokuthi ngathi umnukela kabi unuka kambi bephalaza njalo nokudla nje usuku uzenaka akakufuni kwaye wena nje usuke ekunyanya ibhadi. Mhlambe kungenza ukuthi kusuke kwabe yileso simo and wena wayitshela ukuthi mhlambe kungenza ukuthi akakuthandi. Ya ngingasho ngithi hayi khona shuthi ngahle kube iqiniso njengomuntu wesifazane nawo ozaziyo izimo endlula kuzo mina kangizazi. Ingakho ngilapha namhlanje ngibona ukuthi cha ungathi uyaqhasha wena wabona inkunzi ibaleke emadibheni. Ngizocela ukuthi nje uBlack Life ungixhumanise naye ngikwazi ukukhuluma naye ngoba ngibona ukuthi ukukhuluma kwami naye hayi into weight angayizwa. Okay. Simfonelile samthola and uvumile ukuthi afike. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile kwishow. So uzoqhamuka nje sekubona boom kanti wena ubhalile nani. So angazi ukulungela yini ukuthi ngimlande ukuze nizokhulumisana nje. Nibukana. Kuyinto emnandi leyo ngayijabulela kakhulu. Uthi ngimlande ke. Cosela njani? Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke ubhuti uvumile usasijoyine and nginethemba Nkosi yami lokuthi sokwazi ukuthi siyithole lento esizoyicela kuyena ngazi kodwa so asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngangitshelile ukuthi umazondi beqinisele. Yebo uqinisile. Uyamazi ubhuti? Ngiyamazi. Ngiyamangala nje ukuthi ngathi umangele ukuthi mina ngifunani la and ngeze igama lohlelo lithi Love Back and mina jikijiki sengizohlanganiswa nalomuntu futhi kwenzakalani? hayibo umangele nje phela ukuthi kuba bonke abantu yena nje. Yendaba uzizwa kanjani ngaye? Manje nje. Hayibo. After isikhathi singaka nje usucabanga lo muntu lo hayi ngeke. Amgcine nini? Hayibo. Wathi I think sekuphele even 3 months sibheke ku4 manje. Okay. Benithandana ne? Besithandana. Bephethe kanjani? It's like ngathi mina bengisana naye. Oh, ungazi ukuthi bekuwena bethandana naye, hayi ukuthi benithandana noba Hayi uthu. shame ngeke. Yini bekwenzakalani kanti? Akanasikhathi ubhuti. Oh, Isikhathi nje matasa. into anganaso nje. Mina kumele ngihlale ngimlandelela ngathi ngabona ngathi hayi ngeke. This is too much for me. Okay, so wakhetha ukuvesana usuke phambi kwamehlanje. Yebo ngakhetha usayingcono vele ngihambe ngimshiye vele.
Oh, ifika yakhe ingakasidalo noma khona ilunga lomndeni elizayo? Ngasho kanjalo ngithi ngisi-12. Oh, Yeah. okay, congrats. Congrats. So, ngiyaqinisekisela imbali. So, njengoba ebhalile kwi-show ethi i-Love Back, ingoba ubefisa ukuthi akhulumisane nawe ekubheki ubuso nobuso. Unezathu zakhe-ke ezenza ukuthi akangakufoneli wena akhulumisane nawe nje wedwa thina singekho. Hawu, usuxakwe yini nje? Uxakwe yini la uphuma khona? Yini phela exakile? Yini exakile futhi? Kanti nahilizisana the time kade nigcinana. Naku singiyamangala ukuthi after sonke lesikhathi leso ayozaze azongibiza nje la kuma-camera for the what? For the what futhi? Ngaphela wena bungenasikhathi siyakwazi ukuthi uzongibiza kuma-camera manje. Nozipho, ngicela ungilalele. Ngithi angibhalele kwa-Black Life ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Ngibonile ukuthi uyaqasha. Ngikhuluma nawe bengithathe ubhekisele. Hayi bu. Ungixolele ukuthi ngithathe lesikhathi esingaka ngingabheki emuva. Kodwa ngithe nje namhlanje angithathe ngikulethe lapha ngizokhuluma nawe. Ngoba ngibonile masikhuluma sobabili. Oh, kuma-camera kuzwakala-ke. Ngicela ungayibheki ngaleyo ndlela. Yini wena ebikuhlula ukuthi angithi wayezela kimi. Manje yini ebikuhlula ukuthi siyikhulumele sodwa ngaphandle kwawo la ma-camera. Ngithe amakhamera, khohlwa amakhamera Nozipho. Khohlwa amakhamera kuphela asizame ukukhuluma lento ephakathi kwami nawe. Yini sizoshintsha vele, yini sizoshintsha kasona bunganaso isikhathi sami. Bunganaso isikhathi sami sesizoba khona manje. Ngiyakwazi unenkani. Hayi bo kahle bobhuti. Hayi shema, hayi bo kahle. Kunjena-ke sisi. Hayi bo. Ngisho ngikhuluma nawe vele. Hayi borekile shema. Kodwa Nozipho bengicela ungilalele. Ngiyakucela Nondaba. Empeleni wahamba umuntu engangisola ukuthi ukhulelwe. Kodwa ngiyamala bawusuthi ukanjena futhi. Ngangakusoleli amanga. Manje wena ucabanga ukuthi ingane yakho le? Hawu. Ekabani Nozipho? Wangeqa nje wena. Wazokwazi kanjani ukuthi hayi okay, kusho ukuthi kube wawubona awuzoba nesikhathi ngesami. Ubona ukuthi hayi bona ngumuntu umithi unginakele. Nozipho. Kwakufanele nginakele. Ungeqa ngaphezulu ubuye ngabo-7 kade etshela sisi ukuthi ayibuya ngabo-7 ekuseni endlini lo. Akangitshelanga ukuthi wayebuya ngabo-7 ekuseni. Nozipho. Awu. Nozipho. Ngicela wehlise umoya ungilalele. Hayi shema. Empeleni ngithanga ngilethe lapha. Ngifuna ukubuyisa ekhaya. Angisakhona ukuhlala ngedwa. Uyangibulala umzamo wethu. Abangani abasekho manje nentombi ayisekho. Abangani. Bohlezi bekhona abangani. Oh manje ke ushintsha izenzo kuphela. Lokho behlezi ngokukhalisa usengashintsha. Mangabe unohlezi ungilalela. Wehe. Hayi ngathi ubhorekile bhuti shem. Uyicabangisisile kahle lento lofuna ukuyenza noma? Ngicabangisisile. Oh hayi. Ekhaya uzongilanda ngiyoba yifinisha lapha ekhaya kini? Ngiyoba yifinisha mina lapha ekhaya kini? Yes, bengiyoba yifinisha mina lapha ekhaya kini. Uyihambele wena i-Trovista ngithi wena uhambe nabangani bakho intombi niyongicebeleka lapha kube mnandi ngisale mina ngoba ngisilimo esikhulu. Kodwa kwayona leyo ngane uzokwazi nje ukuthi uyinakekele ngoba phela wena umuntu ongenasikhathi nje. Nozipho ngiyakwazi ukuthi unenkani. Hayi bo inkani ihlangana laphi nalento. Engakutshela kona ukuthi konke lokhu okukhalisayo sengakushintsha nezenzo zami nanokuthi konke ezokukhuluma uphinde ukulalela ukwenza futhi. Hayi bo. Bengicela ukuthi noma uyabona ukuthi abe kunzima kangakanani ke lokho. Ngicela senzele yena lo mntwana omthweleyo. Umntwana lo omthweleyo uyadinga ukuthi aze abazali. Wenza umehluko. Umehluko? Umehluko ukuthi isikhathi nje, isikhathi unaso. Nozipho, umehluko imali. Nini mina nawe sibanga into eyodwa. Ngihlale ngitshela ukuthi angithandi into yenzayo. Uma uthanda ungifonele, uma ungathanda ungangifoneli. Ungishiye ekhaya kini mina kahle kahle kusho ukuthi bengithandana nabantu basekhaya kini. Bengikwazi ngani. Namajita-ke bafuna nihambe niye la nithanda ukuya khona mina ngisala isilimo esikhula ngithi. Kusho ukuthi mina ngiyintombi yakho eyani efenisha. Yo. Khona intombi zakho busy ngazo. Kodwa lokho ngiyakuzwa Nozipho. Ngiyakuzwa Kakasha. Ngicela wehlise umoya. Ngiyakudinga emagcikeni akithi. Yabona njengoba ngikulethe lapha ingoba ngiyethemba ukuthi konke kusengalungi.
Senzele lo mphefumulo. Wesiphathi-ke uzongigoqa nje ubone amakhamera lana. Uzipho. Ngiyacela. Kumele ngime isilima-ke manje. So Ngiyacela. hawu wena futhi ngabe phela obvious kade sebazi nabantu ukuthi okay sengadecide umhlwane ngaze athole omunye umuntu mina. Uyakwazi lokho? Usumuntu. Yes. Hawu. Uthini nje uyakubona ukuthi ugulelwe? Uzoyikhulisa thini ingane ongesiye yakhe? Uyamtshela iqiniso ukuthi akusiye yakhe le ngane. Angizothi ngingeqa phezulu. Ungeqa nje phezulu. Uqonda ukuthi uzoyikhulisa le ngane? Ayondle. Uqonda ungitshela lokho phela shulu manje. Ingane ngeyami. Izokhula ingane ifuna ukuthi ikhule phansi kwabazali bobabili. Kodwa kuze kufike lapho kufike kanjani? Ifike lapha ekuthenini ngicabangela nje ingane. Ngicabangela le ngane kumele ikhule phansi kwabazali bobabili. Ngiphume kule relationship why ngile. Kuyiphi kimi noma Kule relationship lethu. Angithi Sizathu ukuthi ngiphume. angithi ukhaliswa yilezi zenzo bekade ngizenza. Lezi engikutshela ngathi ngisengayishintsha mina. Njoba ngenzela wena, ngenzela lo mntwana omthweleyo. Ngiyakucela ungiphe isikhathi ungiphe nethuba phinde silungise izinto. Ngiyakuthembisa ngeke ngiphinde ngenze lezi zinto kanje. Why uthi usunomuntu? Usho kanjalo ngoba nakho yabo sometimes siyazisho izinto ngoba nakho sifuna ukucika abantu esikhuluma nabo. Wena usho ngoba nakho ufuna ukumcika noma usho vele ukuthi usunomuntu omusha. Hey, ukuthi sizathathe nje ngisakhulekile nje yena izinto ebenzenza. Hawu wena lebo. Yazi ayibo usizala nomuntu kodwa umuntu nje angazi uma baby yangikhohle. Abiyangikhumbule angazi bekwenze njani. Awube surprise ukuthi okay namhlanje ngikhumbule kusisikhathi engithanda nje kube right zonke izinto ihambe kahle. Sometimes kungabi kanjalo. Ngize ngasazi ke nami ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Manaka umfutho awufakile ukuthi asifonele ka Black Life TV asifune azasithole ngoba nakhe efisa ukuthi le yabo le video le izobukwa abantu ababhaya. So lo mfutho nje awenzile usho ukuthini kuwena? Yabo ukuthi usakuthanda lo muntu and usafuna ukuba nawe kuyikona ukuthi ayikho ingilosi ephila la emhlabeni sonke sinamaphutha ayekho umuntu perfect emhlabeni sonke sinamaphutha. Angisho ukuthi into abayenza be right, no, ngiyasizwa isikhalo sakho futhi ngiya-understand, but lo mfutho awufakile ke njengamanje ukuthi asifune azasithole awusho lutho kuwena. Ngiyabonga yabo leyo hint leyo ngiyabonga kakhulu. Nanoma ngabe kuthiwa anibuyelani ke manje because isikhathi esiningi isinqumo asikwazi ukuyithatha ngokucimela sibheke sesiphumene izinqumo esiright esingeke size siyisole nangazo nangolunye usuku ngi-understand, but awufisi nje umupha ithuba ke lokuthi umbuke ukuthi njengoba ezocela uthando futhi ake bese shintshile yini ukuthi izinto obungakho happy ngazo izolo mhlambe kusasa angeke asazenza. Awufunde isikhathi sokucabanga nje. Khona lo mbuzo lo othe wazelaphi uthi lengane yakho. Ulo mbuzo ububuza ngoba ubufuna ukumcasula noma umbuzo uqhamuka kanjani lo mbuzo? Uma ekutheni ungani asezombuza indaba yokuthi wayini. Oh, okay. Bengeqa ngaphezulu. Oh, okay. Ngizisa kanjani ubone kanjani lo ngena sigasana. Oh, sengiyakuzwa. Kodwa hayi ukuthi umntwana akusowakhe. Umntwana wakhe. Oh, wangikhulula. Bese ngithukile. Izenzo nje futhi nje bengasho ukuthi ngiyohlala ngale empilweni yami bese nje ngikhiphile nje empilweni yami. Ngizomkhiphile. Bese nje ngizophosela ingane yami. Manje wathi ngiphume nje kuye empilweni yakhe. Nangokubuyile ke njengamanje. And ucela uthando. Akashonga ukuthi ubuyele ingane. Uthi ubuyele wena. So uzizwa kanjani ngalokho? Mhlawumbe awudinga ukucabanga phezulu kwakho. Mhlawumbe uphinde umnikezele enye ithuba. Ngisazizwa ngicabanga because naye ungathekile futhi nje Sometimes. My point exactly. Yabona so smile leso sisho izinto eziningi kabi mengikubuza ukuthi asamthandi na. So ngiyacela bandla Nkosi yami umuphi isikhathi. Sonke sinamaphutha ayekho umuntu perfect emhlabeni. Siyawenza amaphutha ngiya-understand and angikuphoqi ukuthi ubuyelane naye, but awusamthandi nawe. Ngicela ubheke inhliziyo yakho mekuthi uyabona ukuthi uyadinga umuphi isikhathi, ngiyakucela umuphi isikhathi.
Ngiyakucela. Ngiyakucela. Uyabona uLindo Shem khona uyaba umuntu right. Into nje isikhathi nje into engathi nesikhathi ngoba lapho then sesingazama ukuthi sibone ukuthi Okay. Okay, inkinga isikhathi kuphela. Ngicela umshini namazwi azothi khaxa enhlizweni yakhe mayelana nesikhathi njengoba ufuna uphinde umhlanganise uthando lweni. Empeleni Nozi, njengoba ngenze lento engenzile, ngenze sokuthi ingoba ngiyabona ukuthi isikhathi sami uyasidinga and nami ngiyadinga ukuba nawe. Ikakhulukazi njengoba uzithwele nje, uyadinga ukuthi ngikunakekele. Ukwazi ukuthi nezinto oy'dingayo ngikwazi ukuthi ngikusize kuzona. Ikakhulukazi le ngane esesiswini kumele ithole uthando phakathi kwabazali. Angifuni ukuthi kusasa bese ngikhonjwa njengendoda esehlulekile. Ngicela unginike indawo yami. Ube ngowami njengale ndlela ekade ungipha yona. Ngiyakudinga ekhaya. Kade ngibuka nje nalabo Valentine lapho. Sewuthe uma kufika wona, ngabuya ngakhomba ukuthi oh hey, konje akasekho nalo muntu ekade ngibambisene kwezothando naye. Isikhala sakho sikhona. Uyanenhliziyo. Ngicela ubuye ekhaya. Amasango avulekile. Ngawe ngashaya siphelele. Yini engabankinga? Ufuna ukuthi uhambe ukhonjwa le lapho ukhonjwa ngaphi ngesizathu ukuthi uhleli nendoda ongayimithelanga. Ngicela ungivumele. Sinike ingane uthando. Phakathi kwabazali ube khona uthando lwengane. Hayi bona kunzima. As long as what them As long as yabo nje indaba yabangani ngazi uma yintombi nani le yokuba finish nje sengikhathele yini hayi sengikhathele Ungathola isimanga phela ukuthi kwabona labangane ukhala ngabo uyibona futhi abaye bangibonisa ngalento ukuthi lento yokuthi mina nawe siqhelana kanje ekubeni ngangithi ngiyakusola ukuthi uzithwele kuyinto engekho right leyo. Kuyibona abathi angizama ukulungisa izinto nawe sisakho uthando phakathi kwami nawe siqhubeke nendlela ekade sibambisene ngayo. Kodwa ubona ungaboni ukubaleka kuba bangani abashona. Angisho njalo musungenza idlozi ungikhuluma into engayishona. Phela ngizwa usukhuluma bona labangani futhi sibangabona usungitshela ngabo futhi. Khohlwa yilokho. Ngicela ubuyele ekhaya Nozi. Noma uthi usazophinda futhi nala another bangani out. Ngiyakuthembisa ngiyakushintsha lokho. Ngisengakushintsha lokho ngiyathembisa isikhathi sakho. Hayi hambo la finish futhi. Soba finish nabangani futhi. Ngiyakwazi ukukhuluma ukucasuka nanendlela ozizwa ngayo kwamanje. Kepha uma unike isikhathi mina hawe sihlale ndawonye sibonisane singasekho lapha phambi kwamakamera lapho sengangizwa. Ungakwenzi lokho bona ukukwenzela amakamera. Khumbula ukuthi lokho engikwenzayo bonke sebezohamba bebuka yona lento esiyenza lapha. Awucabange nje sengizoba isihluliki phambi kwabantu izwe lonke libuka. Ngicela uvume ubuyele ekhaya. Ngiyavuma Kakasha. Cause into sifanye ingane phakathi singazama sibona ukuthi ngiyahluleka nje. Okay. Sekhaza ngifuna. Sicela ukuthatha lokho oqala ukushila ukuthi singazama sibone. Ayi, ehlangana amabizi yabona. Engathi kuhamba la ngithembisa lo ndaba. Ehlangana. Siyazama. Cause ingane yadinga nje. Okay. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje ukuthi usihloniphe isikhathi sakho, usinikezile sona. Noma ubungazi ukuthi ubani okubizile base ngiyabonga kakhulu. Hayi bhuti wabantu ngiyacela umphathe kahle uGagashe ke. Uyabona ukuthi sinqobile ne? Siyabonga. Ngicela ungamphathi kabuhlungu please. Ngiyathembisa konke sengiyokwenza ngendlela nginike isikhathi sakhe sikhulise nengane kahle. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Mbuka lapha ekhaya. Yo, kuyacaca ngazuthi siwinile and ubhuti uyakuthembisa ukuthi uMagagashe uzomphatha kahle. And lento ke ayisapheleli ngabo kuphela. Isinelungu elisha lomndeni elizayo. So nje kuningi
Bafethu, makuthi uyazazi usiwonile ku-person wakho and usamthanda and kunezinto ey'ncane endinga usinilungisa, hambe uyolungisa. Uzolokhu move on kuze kube nini? Kuze kube nini lokhu ufundana nomuntu omusha engabe ulungisa la ukhona njengamanje? Because ungaduba uthi hayi lo muntu mina ungenzela izinto engayi-understand, angimthandi. Umdube usuke kuyena, uyoba unumber 100, ushiye umuntu obe unumber 1 kuyena, uyoba le egcineni emsileni. Ungayenzi leyo nto, ziphatheni kahle. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ningithanda kakhulu. Bye.